Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanjalo like ivideo bese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphe notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke ivideo esiyifakayo. Sibhekela ke nje ama transfer rumors kwi-Betway Premiership sokubhekela lapha kwezimnyama ekaMagebula i-Orlando Pirates ke udaba oluvelayo kubika ukuthi i-Orlando Pirates njengamanje ithungatha istriker esokwazi ukuthi ke sishaye amagoli kungabi bikho lento yokuthi ke Orlando Pirates if iwina ngo-5-0 kube ukuthi ke akukho ngisho igoli elilodwa eliqhamuka from istriker. Orlando Pirates kubikwa ukuthi ke ifuna istriker lapha ezweni ke laseKenya sidabuka eKenya kodwa ke sigijima ke lapha kwi-club lapha yana ke eZambia ekuthiwa ke iPower Dynamos. Orlando Pirates ke ifuna ke umdlali ke lapha ke uMoses Shumahu gijima ke kwi-Power Dynamos ukwazile ukuthi kashaya amagoli awu-16 emidlalweni ke nje ewu-26 kuphela. Impela ke i-Orlando Pirates ifuna yena ke lo mdlali ke ongokudabuka ezweni laseKenya. Sifisela inhlanhla i-Orlando Pirates ukuthi ke ingxoxo zabo ne-Power Dynamos zihambe kahle. Lo mdlali ke vele ke i-contract yakhe ya-expire emakuphela ke yona ke le season ngenyanga kaJune. Iyona update engiphethe ke njengamanje, like i-video, subscribe kuyona ke i-channel. Mina nawe asihlangabezana kwivideo elandelayo. Nisale kahle.